Sanibonani nonke, sanibonani kuphi nakuphi. Udokotela uMnguni, umelaphi wendabuko, ubaba wezizwe eziningi, ubaba wenu onithandayo kakhulu. Namhlanje ngizokhuluma nani. Namhlanje ngizothi kubantu ake sibheke indaba ethinta ubulibazi. Ubulibazi abanye abantu bazi ukuthi isigqiki somkhovu leso kuyisona esihlala emizini yabelungu, okuyiyona nto eyenza ukuthi umuzi womlungu uvikeleke, umuzi womlungu ukwazi ukuthi kungangeni izulu, kungangeni moya omumbi. Kuthiwa ke isigqiki somkhovu. Bese kuba khona ubulibazi, lana ngichaza ukufana kwabo ubulibazi nesigqiki semkhovu, ukuthi izinto ongathi mawuyibheka ngokungazi ubone ngathi into eyodwa kanti cha. Ubulibazi kuhambisana negama elisho ukukhohlwa. Umuntu ma ekhohliwe into ngesintu kuthiwa uyilibele. Manje ke ubulibazi buyintelezi ekwazi ukwenza izinto zikhohlakale, njengokuthi uma impi izawungena kwakuthathwa ubulibazi kuhlanganiswa namakhubalo athile, bese impi iyakhohlwa kuyempini. Nomuntu okumele ahambe ayempini akhohlwe, alale avuke sidlula impi. Nomunye makumele aye enkantolo uyothetha icala kufuneka alale adlule idate isidlulile. Omunye okufunakala ukuthi ahambe ayo interview uyalala uvuka idate sidlulile. Kodwa akuzili ukuzokhuluma ngalokho ngobulibazi. Ngiveza ingxenye yobulibazi kubantu abanolwazi, kubantu asebeke badibana naleyo nkinga yokukhohlwa yinto ebalulekile. Ubulibazi mabuzokubamba buyakwenza ukuthi ube nobuthongo obukhulu uma ukhohlwe ulale. Umuntu uma ebanjwa ubulibazi ubuthongo buyamjwayela. Umuntu beke walala yonke into beyicabangile nento beyihlelile iyama, isizathu ulele. Ngalo ndlela ke namhlanje njengoba ngeke ngakhuluma ngelula, ngichaza ngelula umntwana eba nenkinga esikoleni yengqondo, umzali eba nenkinga yengqondo, ngachaza ngelula ukuthi yini usebenzi wayo. Sengibuyile manje ngizokhuluma ngobulibazi, lento eyenza ukuthi umuntu akhohlwe. Uma umuntu eshawe ngobulibazi engahamba manje ayongena kuphi noma ayongena eGoli, noma ayongena eThekwini, noma ayongena eMthatha, noma ayongena eKokstad, kodwa uzokhohlwa yikhaya, uzokhohlwa umndeni wakhe, uzokhohlwa umuzi anawo. Iproblem yalomuntu ushawe ngobulibazi ukuthi akhohlwe yikho konke. Athi umzali kodwa ngineyingane ayisangikhumbuli ukwazi ukuthi zingilethele noma into encane ngikwazi ukuphila. Lezi ngane zishawe ngobulibazi zalibala engqondweni zazo ukuthi kukhona ikhaya. Ubulibazi buyangena kumuntu oshawa ngokuthi akalahle umfazi wakhe. Uthatha umuntu wesifazane uneyingane uzele, unomuzi uzele, bese indoda yakhe idibane nomuntu ozomsebenzela leli khambo kuthiwa ubulibazi. Avele umuntu akhohlwe. Mawuthi uyalandela umthola ukuthi uhleli nomuntu ongenangane, ushiye umuntu onezingane. Lowo muntu lowo ushawe ngobulibazi ukuthi akhohlwe yiyo yonke into, anake lo muntu omshaye ngalento. Omunye umuntu uhamba hambe kube nezinto
azikhohlwa ngokwengqondo hayi ukukhohlwa abantu thothi umqondo wakhe nje wakhohlwa nje akazazi ukuthi uba igama lakhe uyaphila uyaphefumula kodwa umqondo ukhohliwe ubulibazi ulibele yonke into lobu bulibazi okwenza ukuthi ingane iyoma eklasini ingayiphambili iyoma eklasini kungahambeki inkinga ishayiwe ngobulibazi ukuthi ikhohlwe ezifundweni omunye bemshanga ngobulibazi akhohlwe eselapha ephepheni mayesebuye ephepheni ivele lento kade ifundile nalento kade icabangile ukuthi iyona ezophuma ivele ibuye emqondweni ukuthi lapha bekumele ngibhale ukuthi lapha bekumele ngibhale ukuthi lapha bekumele ngibhale ukuthi kodwa isikhathi esiphelile omunye ashaya ngobulibazi ezongena etafuleni lokuthi ke la interview akamela kuzokhulunywa interview ivele ubulibazi bumbambe ngqi ubulibazi angakwazi manje ukuphendula imibuzo kodwa lento utsheliwe ukuthi ke lapha naqaphela lana kodwa usekhohliwe ngoba ushawe yini ubulibazi obunye abukwenza ukhohlwe kodwa buyakwenza ukuthi uphakathi nensizakalo musendaweni ozosizakala kuyo uma ushaya uvalo ube novalo nje bese bakufaka umbuzo nalo uvalo usabathe uyakhuluma ubhede ngoba ushaya uvalo ubulibazi bushawe ngabo lento yobulibazi iubulele umhlaba futhi ibabulele abantu kunabantu namhlanje ozokutshela ukuthi nganginefoni kodwa ngayikhohlwe emotweni ngathenga enye bengino wallet ebunemali ngokhohle emotweni baningi abanalo nkinga leyo ukuthi ke benza njani bayakhohlwa ukwenza njani ukwenza ukuthatha izinto omunye enye into uthola ukuthi uzokhohlwa ebalekile ayikhohlwa aphupha umhlaba ilekhuzana abantu abadala ke abajwayele ukuba nenkinga ukuthi hayi sengimdala ngiyakhohlwa kanti omunye hayi ngoba ukukhohlwa kokudala kodwa ubulibazi uphazanyiswe yibo ushawe ngobulibazi okuyinto ebaluleke kakhulu leyo ukuthi ke ubulibazi lobu sidede kubo ngokuthi sithole ikhambi esolisebenzisa into bafowethu nodadewethu nobaba nomama nogogo nomkhulu esishayayo la kule South Africa yethu imithi siyakubantu abangayazi imithi ufuna umtshela umuntu ukuthi yazi nginenkinga yokukhohlwa akunika umbhemiso ubhemayo unemithi emithathu kuphela uthimule kuyifanele nje kanti uma uzoya kumuntu uthi nginenkinga yokukhohlwa kodwa ngezwe ukuthi kukhona ikhambi okuthiwa ubulibazi elenza ukuthi ma ukhohlwa ulisebenzise emthini osukuyidla uyabona manje uyakuloya umuntu nolwazi ila uzombamba khona umuntu awazi umuthi ukuthi lo muntu uyawazi umuthi usethi hayi kulungile ngichazele ukuthi ubulibazi bunjani suyazi manje ukuthi uyalaphana nje uyothini ngoba kunezingane ezinenkinga enjalo kunabantu abadala abanenkinga enjalo yokukhohlwa umuntu akhohlwe nje akhohlwa ubulibazi buyenza noma uphuza babekufaka ngobulibazi nje kuyazi ukuthi uzophuza ungazazi uphuze nje lokho xa usathana ngoba lapha entweni yakho benze ubulibazi ilokho ke engikuphethe namhlanje ngiyavalelisa ngithi salani kahle kuphi nakuphi la kufika khona le video inkosi yanithanda inkosi nibhekile ningalibali ukusubscribe kule channel kaBaba uMnguni noma yinini mawusubscribe la ngeke ngo12 ngolesihlanu ungatholi lutho ngo12 ngolesihlanu nje into yakho izobe sikulindele ezoshintsha impilo yakho ngilapha ukuzoshintsha impilo zabantu angizilela ngodumo angizilela ngempakamo angizilela ngengcebo kodwa ngize kubantu bakithi ababhubhayo ngenxa yokuswela ulwazi baningi abakhalililo
kuningi abathathelwe imali, baningi nje baney'nkinga, kodwa namhlanje ngizobuyisa ithemba Ningizimu Afrika ukuthi ubunyanga busekhona, ukwelapha ngendabuko kusekhona, isintu sisekhona. Ngilandele kulama video ami, nazi inombolo zami uma udinga into ethile, ufuna ukubuza, ufuna ini, usondele ubuze, usizakala, ungaye weni, selikhona ithuba elinjengaleli. uNkulunkulu uyanithanda, uNkulunkulu anibusise, uNkulunkulu anigcine. Amen.